ehlabathini. Uma bengena emkhunjini uJesu akangeni nabo. uJesu akangeni nabo, bangena bodwa emkhunjini bayahamba. Uma behamba phakathi kwendlela uyavuka umoya, uyavuka isiphepho silekelelana namanzi siyawunyakazisa umkhumbi. Uma ngifunda leli lizwi kuye kwathi mangilinike umgomo wokuthi kodwa khona kuyahambeka emanzini uma sinoJesu. Ngithe amanzi akusiyona indawo ekuhambeka kuyona. Emanzini kuyaphilwa, emanzini kuyafiwa. Lo Petros wazi kahle amanzi ngoba umsebenzi wakhe nemishini yakhe ukuthoba. Kodwa uthi Nkosi uma kunguwe ngisho ngise uthi uJesu woza uyaqala uyaphuma emanzini. Uma ephuma ayaqala amanzi ayanyakazisa. Uyakhala Nkosi nakho ngifa. Ngifuna ukuthi angikwazi amanzi obhekene nawo, angikwazi umoya ophambene nawe, kodwa kunye nje engifuna ukukusho kulesinodi sika 26 ukuthi noma ubhekene noluphi uhlobo lamanzi kodwa ungakhala kuJesu ukuthi Nkosi naku ngifa, qethe ubambelele esandleni sika Jesu bathandekayo ngoba isandla sakhe sinamandla. Uthi la futhi kwimprofethi uIsaya athi asifezanga nokusindisa kodwa ububi benu bunahlukanisile nawo. Akhona amanzi asibhekene nawo nasezindlini esihlezi kuzona kuze kwenze ulale ntaka baba ungathandazanga ngenxa yamanzi obhekene nawo. Haleluya. Amanye amanzi asemndenini yethu, amanye amanzi akubantwana bethu, amanye amanzi aphakathi ebandleni. Amanye amanzi aphakathi ebandleni. Ngiyathanda ukuthi sengizohlala phansi, kufuneka abantu abazoma isibindi. Athi umhlabeleli 1W311 athi mani isibindi mabutho akwaKristu. Kukhona abantu abaphelele namandla okukholwa ngoba baye babona umoya unyakazisa abaholi, wabona umoya uphambana nabazalwane kodwa ungamthintanga yena waphela ukholo. Kodwa namhlanje nanti ilizwi ningesabi yimina. Haleluya. Lamazwi angikhumbuza ilizwi leNkosi elithi uma nibona amanyala nencithakalo anokwazi ukuthi sekuseduze ukubuya kweNkosi. Kodwa ngifuna ukuthi mntaka baba basopha iNkosi yokuthi athebuya abuye ungasekho endaweni yokulinda. Abuye ungasekho endaweni yokulinda. Imani isibindi imina. Ngifuna ukuthi noma ukukholwa kwethu kuncane kodwa isandla sakhe asifezanga ukusindisa. Siyamuzwa ethi wena nokukholwa okuncane kodwa wasembamba ngesandla. Mhlambe nawe abantu
sebekutshenile bathi ukholo lwakho lincane noma ukholo lwakho alukho, kodwa namhlanje ngizothi nangu uJesu ongakhethi obamba na ukholo lwabo luncane. Kodwa ngifuna ukuthi befundisi madodana beShumayeli madikoni bangala sekhaya sisemkhunjini. Sisemkhunjini ake uthi uma umoya ukunyakazisa ulingisa uphehlo uthi inkosi uma kunguwe isho. Haleluya. Ilawa amazwi masingena kumhlangano wethu wokuqala kunyaka ka2026 ukuthi umnyakazisile u2025 awuthandi lutho, kodwa namhlanje bungathi inkosi uma kunguwe isho uzoselula isandla, uzohamba phezu kwamanzi noma ashisa kangakanani noma umoya uphambene kangakanani, kodwa uzohamba ngoba uhamba noJesu. Amen. Kalamazwi masingena kule sinodi uNkulunkulu siyamnxusa ukuthi angene nathi konke esizokwenza, konke esizokukhuluma, konke esizovumelana ngako. Umusa kaNkulunkulu ube khona phakathi kwethu. Inkosi ayibusise ukushunyelwa kwesilayo manje naphakade. Amen. Amen.